Uyabona le imali ungamthembi umuntu. Noma ngabe isihlobo sakho imali nje umuntu ungamthembi. Ngoba imali ayilithezo linenkulu. Uyangizwa ukuthi ngithini? Ngikuzwa kahle emacingwane. Ayilithezo linenkulu imali nokhula luyamile endlini ekhonkiwe. Mina ngaye ngagilwa umfana esuswe yimi ekhaya ngamletha la iguli engalazi. Uyangizwa ukuthi ngithini? Ngisathi umfana wakomalume ngimlethe egoli ngithi kuzongibopha ngiboshwa umuntu olethwe yimi wakomalume wakho futhi wakomalume wami hayi futhi ukuthi komalume nje mhlambe sihlangane esitimeleni wathi majozi umfana wakomalume ubaba wakhe noma wami bayalamana uyangizwa ukuthi ngithini umzali impela lo street kusho ukuthi wena ngangibulela belunga ababili kunentombazane engangithandana nayo yaseZimbabwe Shule ntombazane ke yagcina ingixoxela ukuthi la isebenza khona emakhishini kunomlungu ohlala nesafe nemali kanjani njani. Kumele le mali esoyithatha yena uzobuyeka umsebenzi abuyele eZimbabwe. Nangampela ke ngiyeke izinto zagcina zenzeka ngendlela esasingahlelile ngayo. Kwagcina kuphoqa ukuthi angibabulale labelungu walomlungu wayengangitshela ukuthi uyahloma. Futhi mangifika umlungu azama ukudubula ngamdubula kuqala. Kadubula umlungu umfazi nendoda. Sathatha ke le mali ayikho imali engekho lapha kwakukhona amadola kukhona ama-euro ayikho imali engekho wathatha ukhathi wakhe ngathatha uwami lentombazane sahlukana uma sihlukana kanti indaba izobonakala lapho wazobanjwa nesibanjwapi wabanjwa eborder gate eBait Bridge wabanjwa amaphoyisa asemsini eseyophuma eseyakubo wena eseyakubo maba mbamba kanti uzocula ekuculeni kwakhe wakhipha nami mekhipha nami wakhipha ngisho nezithombe zami ngoba umuntu engangithandana naye uyangizwa ukuthi uvula ukumoshela lapho kamaphoyisa akhipha umkomela athi umuntu ombonayo azomnikeza 150,000 manje uyangizwa ukuthi usufuna ngampela ke lapho lo mfana abe yisiphukuphuku akacabangi mina ukuthi imalini engiyiphethe ngizompha malini usuka yena uzompa impamini emaphoyiseni uyangizwa ukuthi ngithini Suthi wena lo mfana lo ngisuka mina ngiyabuka ukuthi okay igoli labo labancane ke laba ngangesibhakela ipituli labancane manje ngade wey akekho umuntu phela manje ongezongifuna akekho umuntu ongayifuni le mali akekho kukhona abantu vele ngingazwani nabo kungenakele lutho abebengangishisa kukhona umuntu osongishisa ngendaba yemali ngithatha lo mfana obanga ngimshiyeke ukuthi indoda asame ngikhulume kuneyibandla engangiphila la seThabazimbi eLimpopo ngithatha lo mfana sasuka la elokhuzaneni eMarabastad sathatha itaxi ngathi ashiya imoto esasihamba ngayo kwakula ku2008 futhi mangingaphosisi masihamba nale mfana lo sisendlini futhi anginakile mina ukuthi ngoboyelo ephethe ifoni ubhizi ngefoni kodwa anginakile futhi ngalonto leyo mina umqondo wami usuphambili empilweni engizoyiphila mangifika lapha eThabazimbi wayibona lonto leyo la ngizoqala khona ukunothiso sase sisodlula ngaseNorthern Khulula ngangihleli khona ngangikwazi ukubuka isibuko lesi sika drive esibukisa abantu ngemuva esibukisa imoto eza ngemuva ngoba ngathi mangiphakamisa amehlo bekusangene lezi imoto bekusangene imoto ama Ford Fiesta ngabona lezi imoto ezimbili zinanama Ariel ngabuka lezi imoto indlela ziyagijima ziza ukuhamba kwazo ziza zilandele bekubani ziyaspita zivuleke zivaleke Kadulwa ngaba amanzi ke umama wehleli la eduze kwami wanginikeza amanzi ngabonga kulo mama ngaphuza amanzi manje into esengiyibhekile ngibheka ukubuka ukuthi okay uma ngingazama ukuthi ngipheqezele umshayeli umshini ngithi ngiyehla akukho nesikana amahlathi futhi engathi ngizongena kuwona ngisafuna indawo ezongivumela ukuthi uma ngiyehla ngizokwazi ukungena ehlathini manje le ndawo ndiyiqende ngiyabonakala nje uyangandestand ngiyayibona indawo kanjalo ayi sihambe sithende sathi masifike empambanweni kusho ukuthi kulezi impambano kuphakathi kokuthi wena uyangena eNorthern edrobheni noma uqhubeka uye eThabazimbi ila sathi masiqhamuka khona ngabona amaphoyisa angangozulu alikho iphoyisa langekho kwakukhona mlungu kukhona ndiya kukhona umuntu omnyama uyangizwa ukuthi ngithini athi madoda wabeyikhomba eceleni futhi wathi maye ikhomba wawubona labantu ukuthi sebeneshow yokuthi iyo le moto ngoba indlela ababonke wawubona ukuthi balindele noma yini wabona ngo bridge machine wabona ukuthi umuntu ulindele ukuthi into ezokwenzeka njengamanje
lezi imoto engemuva ngabheka zona zenze njani lezi engemuva sezisimile nazo zisigemile ngemuva abafana bebili umlungu omunye kumuntu omnyama sebemile bami ngama R5 bakhombe la lemoto kusho ukuthi masehla abantu lo mfana la ijambisela khona ukuthi lento uyayazi ngoba sithe mayisehla wayeseyiqhathulula kumina futhi kuyiqhathulula kwabale wayangabona amaphoyisa ngamenza lutho ngabona lo mfana kusho ukuthi uyo ngithengisayo wavele wayixwayela eduze kwawo uyangizwa ukuthi ngithini ayi ngibese ngibabuka ngamehlo kukhona ababemlapha ezintabeni nemshini omkhulu uyabona ukuthi la umfana kanahlanzi ugadiwe impela kahle ngathi ngisababaza lokho ngezwa ndanda sekugijima nebhano ephezulu lalibhubha phela lapho manje lapho ngangifake ijacket bekusandlisa lama jacket owamanakha oswayiswayo ngifake le jacket itholasi ngilifake la ngababuka ngababala ngamehlo ngabona ukuthi ngeke ngenze lutho ngalesi sibhamu baningi laba bantu kodwa ngayitshela into eyodwa ngathi mina uma ngingaboshwa manje maningi namacala azovuka naleli lokubulala umfazi nendoda lizo-eda kusho ukuthi la ngeke ngiphinde ngiphume nje kufanele ngikhethe mina ukuthi ngikhethane futhi uyabona lento yokuvala ijele ngoba kwase kufanele ngisalende kangasalende kanti ijele ngase ngilivalile ijele uma ulivalile yini leyo manje uyahamba ijele uyolivala ukuthi ungaboshwa mase kufanele uboshwe uyafa ijele nje ungaboshwa uyalivala ngase ngilivalile kusho ukuthi wena mangibasabala ngamehlo kube khona into ethi angiye enqolweni uyabona le ntombazane iyashaya ngesibhamu kwakuyiphoyisa le ntombazane lalimi livula isicabha seveni lasilagibela la unyawo lalibeka phezulu lasilima kanje nge-R5 alishayi mina ngesikhathi ngithi ngiye enqolweni layashaya la lashaya ihosa la inqamula isibhamu kahlahla sawa phansi emqondweni wami wagijima umqondo kwathi ngisixoshe ngingasixoshi ngisixoshe mahlaye ngathi ngiyasixosha ngathi mangisixosha wangiphelesela ngey'nhlamvu ey'mbili eyodwa yashaya esibeleni yaphuma ezimbili zangena la phakathi mangingaphumulela la nginomthungo omubi la ngizwa ukuthi ngithini ayi ungavezi imacingwana ngifune nakubona ukuphaphama kwami lapho kusho ukuthi isikole sivele siphume kusho ukuthi isikole masiphuma mina ngiba ngisabona ukuthi kanti yilesikhathi sengishonile ngafa ngaso kahle wena ngizwa ukuthi ngithini mase ngishonile kusho ukuthi wena angiboni ukuthi ngishonile futhi ngoba kwabe ngazi ukuthi ngilele kodwa futhi ngathi ngiyaphupha or ngiyacabanga ngoba ngayibona mina sengihamba komunye umhlaba kodwa labantu babhizi nombani wenza indaba wenza into zakhe nje akekho nake mina khona kugcwele nala khona abantu kugcwele kuyaphithizela uyabona into leyo wena ungazi ukuthi nje sengathi wena umuntu osephupheni kahle kahle sephusheni kodwa awuphuphi futhi yilapho ongezwe izwi linamandla lathi lelizwe ufunani la wena usubaqedile abantu buyele emhlabeni uyotshela abantu ukuthi mabaphenduke uyotshela abantu ngoJesu eyinkosi nomsindisi bonke labantu abona emhlabeni hamba yobatshela ukuthi bengabe besona kwabo ukuphapha kwami uma ngiphaphama ngaphaphama mina eNortham emochwari ngehliswa imoto yepathology kahle macingwana usuvuka ekufeni ngehliswa yilaba abantu beyimoto lezi zepathology sebethi bangifaka emakhazini ngaphaphama lapho mina ngavula ngase ngifaka kwi-body bag kunento ethiwa i-body bag efaka umuntu oseshonile enenamba i-case number yami wakhishwa zonke lezo zinto njengomuntu olahlade sehambile emhlabeni uyangizwa ukuthi ngithini indaba enkulu ngathi mangibuya lapho mina ngahamba ngayoboshwa kejele mase ngiboshwe ngoba ngibuyisiwe ngazi ngoba icala ngangilenzela ngaboshwa la eLokopho ngahlala nxa eLokopho ngathatha ngayiswa eZonderwater eKhalinen mangifike eKhalinen lapha ejele ngafika mina ngaphendula iziboshwa ngashumayela ivangeli ngaphakathi ejele kwaphenduka iziboshwa ngagcina sengumbhishophi sengunabefundisi engabagcoba ngase ngihambela wonke amajele mina khona la ngaphakathi usugcoba abantu bakho ngagcoba abantu befundisi ngagcina sengithathwa nje i-department ye-correctional service ngihambela wonke amajele ngihambe ngishumayela ivangeli uyangizwa ukuthi ngithini uyabona kunalo mculo lokuthiwa andile kaMajola ngiyambona uMajola kunengoma i-CD yayikhiphile ethi liphakanyiswe uma ufuna ukwazi ngomlando wami kunengoma engiyibhalile kuleya CD uyilalele leya CD yakhe kunengoma ebhalwe yimi ekhuluma ngobufakazi bami noNkulunkulu uyangizwa ukuthi ngithini